Badele amakhaza beyobukela umjaho wamahashi okhula unyaka nonyaka abantu basenquthe ngaphansi komasipala wesifunda umzinyathi KwaZulu-Natal. Kepha bayisoli ngesinqumo sabo ngoba inquthu June ilethe obekuvele kulindelwe khathi ihashi ukhalelani lasemajuba eligitshelwa nguDr Mbatha lidla umhlanganiso esigabeni esikhulu senquthu June igrade 1 lalandelwa nguColchester wasemzinyathi kwathi impendulo yasemajuba yalala isithathu. Amazondo nawo asemajuba aphuma isine kwathi-ke indawo yesihlanu yathathwa nguMoses wasempumalanga. Kunamahasha ayili-15 ahlungele ukungenela iDandi July yakulonyaka. Namhlanje bekunane qualifier abekade ama qualifier amahashi awu15 azohamba yosimela kuyiDandi July. Esiwanikezileke azobehlobile emahle, siwanikeze zonke izinsiza, ingubo zawo amahashi kanjalo namatomu nezihlalo ukuthi ke abonakala mangabe efika lapha kuyiDandi July. Nakulokhu besikhona isigaba sojoki besifazane njengoba sona sinqotshwe ngamahashi, isicefe, umuntu kakholwa kanye nomjolisi. Kodwa futhi siyakhuthaza kakhulu ngoba sekukhona nojoki besifazane abasakhulayo ukuthi abantu abasha bangene kulomkhakha ngoba ngeke sonke sidlale ibhola, ngeke sonke sishaye izibhakela, ngeke sonke senze eminye imidlalo eyahlukahlukene. Kulokhu amahashi anqobe inquthu June abelane ngesiteki sika 299,500 wamarandi.